Hayi hayi, siwumphakathi wase South Africa, ake sishayeleni izandla. Namhlanje kwenzeka okungajwayelekile. Lapha kwiMadlanga Commission, into eyenzekile ithe iqala nje, nango ke ucommissioner uSilo esechaza ukuthi ngenxa yezinto ebesizisho thina siwumphakathi la ezinkundleni zokuxhumana nayo yonke indawo, sikhala sikhalaza ngento efakwa umnumzane uMchunu Macingwane emadlebeni, ekubonakala esichaza sengazi ukuthi asizwa kahle, ngoba sibona ngazi ukuthi uthatha imiyalelo kwenye indawo, so akukhulunywa naye futhi nezimpendulo ayiphumi kuyena, okusho ukuthi ukhona la asirobha khona. Bathi bayizwile-ke lezo ikhalazo, babuya ke namhlanje bemfake awabo ama-listening device. Bathi uma siwabona singakhathazeki, sekwawabo manje futhi aconnecta emshinini yekhomishana. Bayaqhubeka bayamlekelela ngoba sengathi umuntu ongezwa kahle emadlebeni, kodwa ke sekwawabo ama device, akusewona wakhe. Mumbuka ke ayimphathanga kahle lento le, asazi ke ngoba phela isenza umsebenzi ofanayo awushilo. Hey, mina ngoba nguthathekile, ngoba njengoba singenawo uhulumeni, ayi mangabe ngempela simswela, bengingasho ukuthi asiyibeke iMadlanga noMadlanga Commission kube yibona nje uhulumeni wethu. Sisamcinga uhulumeni ngoba siyaqala ukuthi sithi sikhuluma nabantu abaphezulu, impendulo isheshe ibuye ngendlela ephuthumayo ngalendlela le. Siyabonga kuMadlanga Commission and siyabonga nakuthina sonke sikwazi ukuyilandela lento because is affecta sonke, bafowethu. Ipolitiki kufanele wazi uyasonta wenzani, uyayiziba wenzani, iyakuthinta, idirect impilo yakho, ungayibalekeli nakancane lento ingawe. Umuntu nje aqale namhlanje a report ya uMacingwane ugibelile futhi usuku lakhe lesibili kuMadlanga Commission, thula ubufakazi. Uyenzile-ke lento ayijwayele ezenza ipolitician la, esingazi ukuthi useyifunde nini ipolitiki, ngoba kwipolitiki akaze asitshele lutho thina, kodwa kuMadlanga Commission ufuna ukukhuluma ipolitiki. Into ayenzayo ke ekubonakalayo ukuthi ululekiwe futhi ngokusezingeni eliphezulu, sike sakhuluma sathi lapha useboleke abameli abakhaliphile abalidwa noma baholwa phambili uThembeni noma uThembani uNgcukayitobi, waziwa kanjalo, simazi kanjalo njengokuthi uNgcukayitobi. Angingalisho igama, mhlambe angizukulisho kahle, uNgcukaitobi.